amen. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 119 inkosi kusekuphakama kwebandla. Thina siyamthanda lo isihlangu kuphela kwakhe
igama asithandaze. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi ukukholwa okungaphansi kwaJehova. Ukukholwa okungaphansi kwaJehova. Incwadi kaJeremiya 44 from verse 1 to 15. Izwi elafika kuJeremiya mayelana nabaJuda bonke ababehlala eGibhithe lathi, kusho kanje uJehova wamabandla uNkulunkulu kaIsrayeli, uthi nibonile yonke inhlekelele engiyehlisele iJerusalema nemizi yonke yakwaJuda. Bhekani namuhla ingcithakalo akusekho umuntu ohlala kuyo ngenxa yobubi babo ababenzayo. Bachukuluza ulaka lwami ngokuhamba beyoshisa impepho, bakhonza abanye onkulunkulu abangazange babazi bona nanokhokho babo. Kepha ngathumela kini zonke izinceku zami abaprofeti, ngasithumela ngiphindelela ngithi maningakwenzi lokhu okunengekayo nengikuzondayo. Nokho abangilalelanga, abangishanga mkhuba ukuba baphenduke ebubini babo, bangabe besashisela abanye onkulunkulu impepho. Ngase ngithulula intukuthelo nolaka lwami, kwavutha emizini yakwaJuda nasemgwaqeni eJerusalema. Kwaphenduka incithakalo nembubhiso, njengoba kunjalo nanamuhla. Ngakho-ke usho kanje uJehova, uNkulunkulu wamabandla, uNkulunkulu kaIsrayeli, uthi nikwenzelani lokhu okubi kangaka kinina uqobo, niqede kini abesilisa, abesifazane, izingane nabancelisayo kubaJuda, nize ningashiyeli nansali na. Niluchukuzelane ulaka lwami ngemisebenzi yezandla zenu, nishiselane abanye onkulunkulu impepho eGibhithe, lapho niye ukuba nogogo bala khona na. Nizibhubhisa nina ukuze nibe isiqalekiso
nehlazo ezizweni zonke zomhlaba. Senizikhohliwe yini izenzo ezimbi zokhokho benu ezamakhosi akwaJuda nezamakhosikazi awo? Izenzo zenu ezimbi nezamakhosikazi enu enazenzayo ezweni lakwaJuda nasemgwaqeni eJerusalem na? Abasithobanga kuze kube namuhla, abasabanga, abahambanga ngomthetho wami nangezimiso zami engikubeke phambi kwenu naphambi kokhokho benu. Ngakho-ke usho kanje uJehova wamabandla, uNkulunkulu ka-Israyeli, uthi bheka, ngiyakubhekana nani ngqo kube kubi, ngimbhubhise wonke uJuda. Ngiyakuyishabalalisa insali yakwaJuda eqoke ukuya eGibhithe ukuyogogobala khona. Bonke bayofela eGibhithe, babulawe inkemba nendlala. Kanjalo abancane nabadala bayobulawa inkemba nendlala, babe isithuko, into esabekayo, isiqalekiso nehlazo. Ngiyobajezisa bonke abahlala eGibhithe njengoba ngajezisa iJerusalema ngenkemba, ngendlala nangobhubhane. Akuyi kuphunyuka namunye, akuyi kusinda muntu ensalini yakwaJuda eye eGibhithe ukuyogogobala khona ukuze ibuyele ezweni lakwaJuda, efisa ukubuyela kulo ukuze ihlale khona, ngokuba akuyi kubuya muntu, kuphela ingcosana ephunyukiwe. Wonke amadoda ayazi ukuthi omkayo bashisela impepho abanye onkulunkulu, kanye nabesifazane bonke ababemi lapho. Ibandla elikhulu bonke abantu ababehlala eGibhithe ePhayirozi bamphendula uJeremiya bathi, izwi olikhulumile kithi egameni likaJehova asikulilalela. Kunalokho sizokwenza konke esikuthembisile ngemlomo yethu. Sizoyishisela impepho indlovukazi yezulu, siyethulele iminikelo yokuphuzwayo njengoba besenza thina nokhokho bethu, amakhosi ethu nezikhulu zethu emzini yakwaJuda nasemgwaqeni eJerusalem. Amen. Sesichaze kaningi ukuthi ubukhosi bakwa-Israyeli bahlakazeka emva kokubusa kwenkosi uSolomoni. Ngesikhathi lobu bukhosi buhlakazeka, iningi labantwana bakwa-Israyeli laselivele limhlubukile uJehova, sebekhonza abanye onkulunkulu. Ngenxa yokuhlubuka uJehova, amaJuda anqotshwa, athunjwa inkosi yaseBhabhiloni uNebukadinezari iminyaka engama-70. Emva kwalokho babuyela eJerusalem, baqala ukulakha kabusha. uJeremiya waba ngumprofeti, ubukhosi bakwa-Israyeli sebaphela.
kodwa kusasele ubukhosi bakwaJuda. Kodwa nangesikhathi sikaJeremiya abantwana bakwaIsrayeli kuyacaca ukuthi base bemhlubukile uJehova. Laba bantu babemazi uJeremiya ukuthi ungumprofeti kaJehova. Kodwa yizwa ukuthi bamdelela kanjani uJehova. Bathi kumprofeti, izwi olukhulumile kithi egameni likaJehova asikulalela. Kunalokho sizokwenza konke esikuthembisile ngomlomo wethu. Sizoyishisela impepho indlovukazi yezulu. Siyethulele iminikelo yokuphuzwayo njengoba besenza thina nokhokho bethu, amakhosi ethu nezikhulu zethu emzini yakwaJuda nasemgwaqeni eJerusalema. Amen. Babeshisela impepho lendlovukazi okungomunye uNkulunkulu. Lo mkhuba abakwaIsrayeli baqala sebehlubuke uNkulunkulu. Kusobala ukuthi lo mkhuba wokushisela indlovukazi impepho babewufunde besahlala khona eGibhithe ngaphambi kokuba bacele kuNkulunkulu ukuba ebakhulule ebugqilini baseGibhithe. Okumele sikukhumbule ukuthi yibona abakwaIsrayeli okwathi sebethunjwe umbuso waseGibhithe basebebikela uNkulunkulu wokhokho babo. Ya baba cindezelayo, ngiyakwazi nokuhlupheka kwabo. Ngehlile ukuzobakhulula esandleni sabaseGibhithe nokubakhulula kulelizwe, ngibayise ezweni elihle nelibanzi, izwe elichithima ubisi noju, izwe lamaKhenani, amaHiti, ama-Amori, amaPherisi namaJebusi. Amen. Lolu uthando oluyisimanga uJehova obathanda ngalo abantwana bakwaIsrayeli. Esefikile eGibhithe ukuzobakhulula, walwa kakhulu noFaro uJehova, engafuni ukushiya abantu bakhe engabakhulula. Waveza izinhlupheko eziyishumi ezibhekise eGibhithe. Ekugcineni uFaro wehluleka ukumelana noJehova. Ku-Exodus 12 verse 29 to 36 kuthi, phakathi kwamabili uJehova wabhubhisa wonke amazibulo aseGibhithe, kusukela ezibulweni likaFaro owayehlele esihlalweni sakhe sobukhosi kuya ezibulweni lesiboshwa esisejele, na wonke amazibulo emfuyo. uFaro wavuka ebusuku nezinceku zakhe nabo bonke abaseGibhithe, ngokuba kwakunesililo esikhulu eGibhithe. Kungekho muntu, kungekho muzi kwangafanga muntu kuwo. Wabiza uMose noAaron khona ebusuku, wathi kubo, vukani niphume niphele kubantu bami, nina nabantu bakwaIsrayeli. Hambani niyokhonza uJehova
njengalokho nishilo. Thathani imihlambi, izimvu, izimbuzi nezinkomo njengoba nishilo, nihambe nami ningicelele isibusiso Jehova. Amen. AbaseGibhithe bancenga abantu ukuba basheshe baphume ezweni, ngokuba bathi thina sonke mani lapha sizokufa. Abantu bakwa-Israyeli benza njengoba uMose ayebatshelile. Bacela kwabaseGibhithe ubucwebecwebe besiliva, igolide nezimpahla zokugqoka. uJehova wabenzela umusa emehlweni abaseGibhithe. Babanika konke abakucelayo. Babaphundla kanjalo abaseGibhithe. Bephundla abantwana bakwa-Israyeli ngamandla kaJehova. Lapha siveza ukuthi okhokho bethu bamhlubuka kanjani uJehova. Yize ehle ezulwini ubuzobakhulula. Akagcinanga lapho uJehova ukuhlenga bakwa-Israyeli. Kodwa noma sebesendleleni wayelokhu enabo uJehova. Ebenzela konke abakudingayo njengabantwana bakhe. Bephuma eGibhithe uJehova wabahambisa nengilosi kaJehova. Kubonakala insika yefu emini nensika yomlilo ebusuku. Exodus 13 verse 21 to 22. No verse 14 to 19. Sebephumile eGibhithe baphoqeleka ukuba bawele ulwandle olubomvu. Sebesenkingeni ukuthi bazowela kanjani. uJehova watshela uMose ukuba ashaye amanzi olwandle ngenduku. Kwathi uma ewashaya ulwandle lwavula indlela eyomileyo phakathi kwalo ulwandle. uIsrael wawela ngaphesheya ngaphandle kwenkinga. Exodus 14 verse 21 to 29. Kodwa impi kaFaro eyayibalandela yona yaphelela khona elwandle nezinqola ababehamba ngazo. Sekunobufakazi bokuthi lento yenzeka ngempela kuyo le ndawo abawela kuyo, ngoba sekutholakele kulolu lwandle inqwaba yamathambo abantu neyamahashi kanye nezinqola abaseGibhithe ababesigibela. Kutholakala olwandle. Amasondo ezinqola zabaseGibhithe awa yaze yaminza khona olwandle. Impi kaFaro yafela khona. Exodus 14 verse 25 to 31. Besendleleni sebehambe izinsuku ezintathu bengawatholi amanzi. Sebefika eMara babengakwazi ukuwaphuza lawo manzi ngoba ayimara. uMose wakhala kuJehova. uJehova wambonisa umuthi othize. Wawuphonsa emanzini amanzi abamtutu. Baphuza bonke abantu. Exodus 15 verse 22 to 25. Ngizama njalo ukuba ngininikeze uthando uJehova osithanda ngalo. Bese endleleni abantwana bakwa-Israyeli balamba bengasenakudla. Kodwa imana yehla ezulwini. Izinyoni izagwaca
umoya wasiphendulela kubantu badla basutha ukudla kwasezulwini iminyaka engama40. Exodus 16 verse 4 verse 13 to 18. Agcina ngalapho abantu babuye badinga amanzi besehlane bakhononda kuMose. uMose washaya idwala ngendlovu, amanzi aphuma edwaleni, abantu baphuza bonke. Exodus 17 verse 2 to 6. Kwathi abakwa-Israyeli belwa nama-Amaleki, uJehova wathi uMose akaphakamise izandla. Lesi senzo sikaMose saba isimanga, ngoba kwakuthi uma ehlisa izandla abakwa-Israyeli banqotshwe, kodwa uma eziphakamisa kube ngama-Amaleki anqotshwayo. Kwagcina ngokuthi ama-Amaleki anqotshwe ngabakwa-Israyeli. Exodus 17 verse 9 to 13. Mhla uJehova elethe inkolo yakhe kubantwana bakwa-Israyeli entabeni yaseSinayi, wazikhulumela yena nabantwana bakwa-Israyeli. Akathumanga ngisho ingelosi, futhi ngalelo langa akakhulumanga noMose eyedwa. Kepha waziveza yena ngokwakhe kuyisizwe sonke sihlangene. Exodus 19 verse 2 to 6 verse 16 to 21. uJehova wayehlala embhekile uMose inceku yakhe ukuthi akahlukunyezwa yini ngabantwana bakwa-Israyeli. Udadewabo uMiriam wahlangana namanye amalunga behleba ngoMose. Ngaso leso sikhathi uMiriam wahlaselwa uthoko waze waxolisa. Numeric 12 verse 5 to 10. Agcinanga ngoMiriam, kodwa amanye amalungu omhlangano oKhora noDathani nabanye bavukela uMose. Ekuthola lokho uNkulunkulu wavula umhlabathi wabagwinya bephila oKhora noDathani nabo bonke ababesekela ekuvukeleni kwabo uMose. Numeri 16 verse 19 to 30. Enkonzweni yasokhozini ngichaze ukuthi uShembe inkosi ilanga wathuma ingilosi kimi ukuba ingitshele ukuthi noma ngaso sonke isikhathi bengishumayela ngoShembe, kodwa lokho akwanele. Njengamanje okumele ngikufundise abantu ukuthi asidumise uJehova yena yedwa. uShembe noYeshua bayizithunywa zikaJehova. Lokho engikufundisile nokhulunywa iBhayibheli nokhulunywa umprofeti. Ngakho-ke lokhu lasungulwa leli bandla sikhuluma ngoJehova ukuthi nguyena yedwa okumele simdumise. Leli vangeli lokudumisa uJehova ngokugcina imithetho yakhe akusilo ivangeli lase-MCG. Njengoba ngichazile enkonzweni yasokhozini, kwafika kimi ingelosi ihamba ngezinyawo, yafika yaguqa phambi kwami, yabe isidlulisa umyalezo ewuthunywe nguShembe
inkosi ilanga ukuthi ivangeli okumele ngiliqhube ngelokudumisa uJehova ngokugcina imithetho yakhe njengoba kwafundisa ubaba mkhulu. Lokho ngakutshelwa ingilosi yathi thunywa ubaba ilanga ukuthi izongitshela. Ngakho-ke uma amaNazaretha namaKristu engizwa ngihlale ngikhuluma ngokukholwa kokudumisa uJehova, lokho akuveli kimi, kodwa ngathunywa nguShembe ubaba ilanga ukuba ngikwenze. Lesi isibophe engasinikwa ezulwini, angikwazi ukusishintsha, angikwazi ukusuka kuso. Kuyinto okufanele noma ngubani oyaziyo indaba kaNkulunkulu ekunake lokho ukuthi likhona ibandla lamaNazaretha, ukuthi likhona ibandla lamaNazaretha, kodwa uShembe abuye ezulwini ethi akakhelwe ibandla elizodumisa uJehova ngendlela kababa mkhulu. Kusobala ukuthi ezulwini ukukholwa okuningi kwamaNazaretha akusemukelekile, sebeyadwanguza nje. Ithi ingilosi leli bandla kumele libe isibuko sokuthi ubuNazaretha njengoba kunjalo ezulwini kuyinto enjalo. Sisibuko sokuthi mayefuna umuntu ukubona ukuthi ezulwini kukhonzwa kanjani ezobuka kuleli bandla. Ekhasini 57 lencwadi ka-Advocate Mnyandu ethi izintshumayelo zenkosi ilanga, nanka amazwi kababa ilanga. Ngesabatha eledlule ngakhuluma kancane ngizama ukunikhumbuza ukuthi uNkulunkulu lo enibuthene ngaye menzeni abe uNkulunkulu wenu. Uma uNkulunkulu engesiye uNkulunkulu wabantu akasizi lutho. Selokhu kwadabuka umhlaba uNkulunkulu khona. Noma uShembe engakafiki kulomhlaba uNkulunkulu wayekhona, kodwa engasizi ngalutho. uNkulunkulu omuhle ngohamba nabantu. uNkulunkulu omuhle yilowo enikwazi ukuzibika kuye. uShembe engakafiki kulelizwe lakithi kwakungaziwa lokho. Kwakuthiwa uNkulunkulu wagcina ukukhuluma nabantu ngesikhathi sikaJesu nabapostoli. Kepha selokhu uShembe afika kulomhlaba, seniyakwazi ukucela izinto uNkulunkulu aniphe. Seniyakwazi nokucelela abantwana benu izipho uNkulunkulu abaphi. Seniyakwazi nokucelela abantu bakini abasemathuneni izinto ezinhle uNkulunkulu aniphe zona, kanjalo nabasemajele. Ngesabatha eledlule bengikhuluma khona lokho nje kuphela, ukuthi ningakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu lo kaShembe engesiye uNkulunkulu wenu ngeke anisize ngalutho. Bengizama ukuba nginikhumbuze ukuthi uShembe wayeze emhlabeni ukuba abantu baphenduke babe ngabantwana basezulwini, bahlale noNkulunkulu, uNkulunkulu ahlale nabo, nabo bahlale nabo.
amen. Ngiyakuza ushembe wenzelane bemhlaba. Senza lokho nje lapha senzela lokho ukuthi uma sifa lapha siye ezulwini sohlala noNkulunkulu, uNkulunkulu ehlale nathi. Ngifisa ukuba amaNazaretha namaKristu ezwe ukuthi ubaba ilanga ukuchaza kanjani ubudlelwane phakathi kwaShembe noNkulunkulu. Uthi ubaba ilanga ningakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu lo kaShembe engesiyo uNkulunkulu wenu ngeke anisize ngalutho. Ubaba akasho ukuthi uShembe uNkulunkulu, kepha uthi uNkulunkulu kaShembe. Lokhu kukhuluma ikhona nathi esavela abazali bethu bekukhuluma. Ngisho sithandaza sasifundiswa ukuthi njalo sithi uNkulunkulu kaShembe. Ngakho-ke noma sekunezimfundiso ezithi uShembe uNkulunkulu, kodwa thina asikhuliswana kanjalo. Kwesinye isikhathi kuyaye ukuthi iBhayibheli likhuluma enye into, kodwa amakholo avele aliphikise. Aphikise ngisho into ekhulunywe nguNkulunkulu ngokusobala. Njengalesi senzo sama-Israyeli ayiphikisa uJehova ngenkani. Ku-Isaiah 43 verse 11 uNkulunkulu uthi, mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Kodwa ngenxa yezimfundiso zabezizwe zokuchitha uJehova, nabantu bakithi sebelandela bona, bathi ngaphandle kwaJesu akekho umsindisi. Bona bathi basinda ngegama likaJesu. uShembe wafika wayiphikisa lenkulumo yamaKristu yokuthi umsindisi nguJesu. Kuhlabelelo 119 verse 4 ekade sihlabelela, uShembe uthi alikho nelinye igama esingasinda ngalo kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Because that is what Jehovah said. Ukuthi so sinda ngegama likaJehova. Kodwa ngoba abasunguli bobuKristu bayichitha inkolo kaMose, amaKristu asethi engasinda ngegama likaJesu, baphikisa uJehova. Kwasho yena ukuthi singasinda ngegama lakhe kuphela. So uShembe wayesiqondisa sinikeza into yakhulunywa uJehova. Ibalekile lenkulumo yenkosi ilanga ethi noma uShembe engakafiki kulomhlaba uNkulunkulu wayekhona, kodwa engasizi ngalutho. uNkulunkulu omuhle ngohamba nabantu. uNkulunkulu omuhle ilowo enikwazi ukuzibika kuye. Uthi-ke ubaba ilanga uNkulunkulu omuhle nguNkulunkulu ohamba nabantu, ohlala nabantu, abantu abakwaziyo ukuzibika usizi kuye ebaphendula. Ekuqaleni ngichaze ukuthi uJehova unguNkulunkulu wabantwana bakwa-Israyeli, wabe enguNkulunkulu ohlala nabantu, ebabekele umthetho noma inqubo yokukholwa ofuna bayilandele. uNkulunkulu onjalo akatholakali emhlabeni wonke. nguNkulunkulu wabantwana bakwa-Israyeli kuphela onguNkulunkulu okhuluma nabantu. Akakho umuntu uNkulunkulu okhuluma nabantu ngaphandle kwaNkulunkulu wabantwana bakwa-Israyeli. Oshoyo ukuthi ikuphi okuthandayo, ikuphi okwenyanyayo, ezikhulumele yena. Njengoba esho ubaba ilanga
imfundiso yobuKristu ithi uNkulunkulu wagcina ukukhuluma nabantu ngesikhathi sikaJesu nabapostoli. Lo uNkulunkulu abasuke bekhuluma ngaye ukuthi wayekhona ngesikhathi sikaJesu nabapostoli basho uNkulunkulu wabantwana bakwaIsrayeli, ngoba uJesu nabapostoli kwakuyinzalo yabantwana bakwaIsrayeli. Lo lapha eMzansi Afrika ofike noShembe umprofeti. Emva kokuba bezizwe beyiqedile inkolo yamaHebheru, akubuyanga kube nomprofeti emhlabeni. Lokho okusho ukuthi uNkulunkulu akabuyanga wakhuluma nabantu, ngoba uNkulunkulu ukhuluma nabantu ngabaprofeti nangezingilosi. Enkolweni yabezizwe akakho umprofeti, ngakho-ke abazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. Kujwayelekile ukuzwa abenkolo yomdabu bethi uNkulunkulu wabo ngumvelinqangi, kodwa ngeke bakutshele nelilodwa izwi elake lakhulunywa ngumvelinqangi. Ngakho-ke ukuthi umvelinqangi ukhona inkolelo nje enganabufakazi obubambekayo, ngoba akakho umuntu othi umvelinqangi wakhuluma nami wathi nezangoma zikusho ukuthi zikhuluma noyisemkhulu, hayi nomvelinqangi. Uma ngithi thina esikholwa kuJehova sikholwa uNkulunkulu oyedwa, lokho akusiyo inkolelo, kodwa sicaphuna emfundisweni yakhe uJehova, owathi singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Wabuye wathi akekho uNkulunkulu owake wenziwa ngaphambi kwakhe, nasemva kwakhe akayi kuba khona omunye uNkulunkulu. Lokho sakufundisa uJehova, akusuke engqondweni zethu. Asikhulumi lapha into engabhaliwe phansi. uJehova owazisholo yena ukuthi nguyena yedwa umsindisi. Thina asikhulumi into esingayisuseli emfundisweni kaJehova, ngoba uNkulunkulu wethu uyakhuluma, uyezwa, uyaphendula. Niyangizwa? Amen. Entshumayelweni yasokhozini ngifunde lapho uJehova ethi noma wasijezisa kodwa uyohamba ahambe asithethelele. Ngike ngezwa umprofetikazi uCelestial ethi uJehova ufike wamtshela ukuthi usesithethelele. Lo mprofetikazi uthi leli izwi lenkosi elibhekiswe ezizweni eziyishumi esihlakazeke nomhlaba wonke. uJehova uthi memezani manje, bamemezeni abantu bami, nina nonke enisemhlabeni wonke. Zwanini izwi lenkosi, isigwebo senu siphelile, izono zenu sezithethelele. Uma niguqa phansi niletha ukuphenduka kwenu kimi, kuyakwamukeleka bese kulotshwa njengoba kwamukelekile enkosini. Ngiyanikhulula eziboshweni ezibophweni zokuthunjwa kwenu, nefa lenu nakho konke okwakuthiwe kuyobuyiselwa kimi kuphela. Izono zenu zithethelelwe. Zwanini izwi lenkosi. Umbhalo engiwunikiwe ukuba ngiwufunde Isaiah 40 verse 1-5. Ngicela abantu bayifunde le ncwadi ngoba angiyibhalanga naye manje ngifuna ekhaya. Uthi ke lo mprofetikazi
zwanini izwi lenkosi, isigwebo senu sesiphelile, izono zenu zithethelele. uNkulunkulu uthi kufanele niphenduke ngoba nizwile ukuthi izizukulwane ngezizukulwane zoyihlo zazingethembekile inkosi, afana nje nabo. uNkulunkulu ubheke ukuphenduka. Ngiyakuzwa lokho. Uma seniphenduka kuyokwamukeleka lokho bese kulotshwa njengokuphenduka okwamukelekile phambi kweNkosi. Uma nifuna ukuqonda kabanzi ngokubuyiswa kwefa lenu nakho konke okwathathwayo, ningavele nifunde u-Isaiah 60. Konke kuchazwe kahle lapho. Isebesishali bekubhalile kodwa ngiyafaka. Ekupheleni kwesiprofetho nakho okwashiwo inkosi. Ngizokufunda konke uGenesis 15. Kodwa ke mina ngizange ukubhala kahle. Kodwa usebesishali bekhulumile. Konke eyakusho nje inkosi ukuthi yazisisa ukuthi inzalo yakho iza kuba abafokazi ezweni elingesilo elayo, ibe yizigqila, icindezelwe iminyaka engamakhulu amane. Amen. AmaJuda lawa amhlophe azenza thina awakaze abe zigqila zamuntu noma kuphi emhlabeni iminyaka engamakhulu amane. Ngakho-ke uNkulunkulu uthi ukuthunjwa okusabalele nomhlaba wonke kanye nokusakazeka ebusweni bomhlaba wonke sekuphelile. Uthi ububi sebuhlawulelwe. Uthi usesithethelele isono nakuba singakavunwa. Lokho kusho ukuthi abezwayo kufanele baye koguqa phansi balethe ukuphenduka. Amen. Lesi siprofetho ngisifinqe kakhulu ngoba lo mprofetikazi ukusho konke wasifunda nezincwadi onikwe zona inkosi uJehova. Njengoba ngihlale ngisho yilo mprofetikazi kuphela mina engikholwa ukuthi ungumprofeti kaJehova. Nengikunakayo okukhulumayo ngoba ukhuluma lolu limi engiyaye ngiluzwe lukhulunywa inkosi. Ya, ilokho kwenza ukuthi usilisiwe lumnake. Ngoba konke okukhulumayo lokho esike sikuze kukhulunywa inkosi. Ngokusobala amanye amaKristu namanye amaNazaretha aphikisa lokho okukhulunywe nguJehova kanye nezithunywa zakhe ukuthi uNkulunkulu ungumdali wezulu nomhlaba munye, igama lakhe nguJehova. Thina siyinkolo enoNkulunkulu oyedwa uJehova. Yikho le nkolo yethu ibizwa nge-monotheistic faith ngoba ingafani nezinye izinkolo, inoNkulunkulu oyedwa. Noma kunamanazaretha asemhlubuke ngenkani uJehova naphikisa izimfundiso zikaShembe, kodwa okuhle ngamanazaretha ukuthi uShembe inkosi ilanga wathuma ingilosi ukuba izokuqondisa lokhu ukukholwa kwethu. Kodwa noma kunjalo angeke aphela amanazaretha angamahlubuka aphikisa konke okushiwo nguJehova nokudluliswe ngumprofeti kithi. Kanjalo noma uJehova ezichaze kanjani ngabaprofeti
nokuthi yena uYeshua utheni ngaye, kodwa kohlale kunamaKristu afuna kulalelwe lokhu wona asekwakhe engqondweni yabo ukuthi uJesu unguNkulunkulu. Abanye bakhuluma ngoNkulunkulu oziqu zintathu, baphikisa lokhu esikufundiswe nguJehova. Sifuna indlela yokuya ekhaya ake kuJehova inkosi yethu, ake umdali indlela yedlula Sifuneleni abathunwe awuke ukuhola awuke awuke ukubayisa bomdali bezizwe awuke emzini indlela ekhaya yedlula ibalimazile abayi ayanikaza olesaba makwala athi unono
Inkosi nibusise. Inkosi busise lokho enikuzwile.